bakithi phela mase begonqile akumele bangene emgonqweni nengubo zabo. Sizobe sesiyobanika emfuleni bazobe sebegunda. Konje kuye kuthiwe funa bagundele emfuleni ohambayo. Insizwa ishela abaziqomeli bona ngokwabo. Bayayithuma insizwa eqhikizeni bese kube yithina esishona entombini siyibuza ukuthi yona izizwa kanjani ngalensizwa le. Uma kuwukuthi ke iyavuma ukuthi hayi iyamthanda umfayi lensizwa le, sizobe sesiqala ke sesithatha sesithi akakhe ulucu bese thina siyalithatha lo lucu silihambisa kuyena lensizwa le. Nami ngizosho ukuthi njengoba sengingenile entombini intombi ayiziqomeli yona. Intombi ayithuma amaqhikiza ukuthi ahambe ayoqoma. Uma sesisuka la sizobe ekuseni sesihamba sesemfuleni sesenyophuca amakhanda. Ayiboza kwethu engathi khona ukukhohlwe mayelana nempahla zomama kumele beyigqoke becela umchazela leyo phathi leyo. Emgonqweni awuvumelekile ukugqoka into yakho noma sewuphuma awuphumi ngento yakho ugqoka into yomzali amaphinifi izijalimane kanje. Ukugundwa kwazo ke ingane lokho kusuke kwenziwe kanjani? Ngenkathi ingane sizigunda sisuke sizikhipha ebunganeni sizifaka ebuntombini ziphuma kwesinye isigaba zingena kwesinye isigaba. Intombi isigaba nesigaba engena kusona iyagunda.